Ngicathi uyazi njengoba bengingasebenzi ngiphelelwe umsebenzi ngihleli ukuthi bengilokhu ngizama ngihambe ngifuna umsebenzi. So ngay'thola sengilala nomuntu wangaphandle ngoba engithembise umsebenzi. And ngokuhamba kwesikhathi ngathola ukuthi ngiyagula, ngine-H_I_V. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungisa. Namhlanje sivakashele udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumyeni wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cebiyela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya. Mina ngisuka Empangeni. Suka Empangeni. Yebo. All the way from Empangeni noma-ke na uhlala khona la eThekwini? La eThekwini ngifikile ngokuzozama impilo and ngihlala nomyeni wami siqashile. Ngiqashile la eThekwini. Yebo. Okay, manje uhlaliswa yini kulesi sihlalo sobukhosi? Ngifuna ukutshela umyeni wami imfihlo esengiphile nayo isikhathi. And isiyangihlula manje. Okay. Senishade iminyaka mingaki? Sino 3 years. No 3 years. Yebo. Okay, imfihlo iqale kanjani? Ngokufika kwami lana ngizohlala Empangeni sinomyeni wami besisebenza sobabili. Ngokuhamba kwesikhathi mina ngaphelelwa umsebenzi, imina bengisebenza kahle kunaye. So kuphelela kwami umsebenzi kwakhona izinto engiyibonayo ukuthi asisenzeki ngendlela endlini since kuyena yedwa osebenzayo, mina sengihleli ngisazama lapho nalapho. Kwakhona-ke ukulingeka okwenzakalayo. Okay. Ukulingeka okunjani? Ngazithola sengithandana nomuntu wangaphandle ngoba engithembisa ukuthi uzongifaka emsebenzini kanti udlala ngami, wanginikeza imali ngaleso sikhathi kuphela. Okay. So ngoba uthi-ke nawe wayithola usulingeka uthe uhlala naye umyeni wakhe angithi? Yebo. So nibonana nini nalo muntu wangaphandle? Noma kwakuyi-one night stand kwakuyini? Njengoba ngishilo ukuthi ngithembisa umsebenzi. Sabonana ngesikhathi ngithi ngifuna umsebenzi, wangitshela ukuthi uma ngilala naye uzongifaka emsebenzini. Okay. And yena wanginikeza ucash ngaleso sikhathi. Emva kwalokho ngaphinda ngamthola. Sengokuhamba kwesikhathi ngazizwa ngekho right, nginomkhuhlane, ngabe sengiye eclinic. Ngabe sengithola ukuthi ngiyagula. Uyagula uphethwe yini? Ingculaza. Oh, okay. Yebo. So anisebenzisanga ngani protection nomlisa lo? Sasisebenzisile okusho ukuthi wenza ngendlela yabafana ehlaniphile. Okay. So uma uphindela kuyena uyombheka umbuzo uthi hawu manje yini lento le? Wakwamconfronta noma? Ngake ngathi sengiyabuyela ngafica sekukhona abanye akasekho. Akasekho yena. Kuthiwa kade bamuva bakwenye indawo. Wawumthathephi yena lo mlisa wena? eTown. Like wahlangana with a random person wathi nje na umsebenzi wamkholo? Ngangibone ipost ukuthi kushoda ngabantu abazosebenza ngaphakathi. Okay. So mangena ngaphakathi-ke bangidirector kuyena. Mangifika kuyena kanti abantu bafaka ngalendlela abafaka ngayo. Shuthi wayesenqena ukungitshela ukuthi abantu sebephelele. Basebenza ngaphakathi yini inkampani? Yebo inkampani ukuthi ngangingenayo show ukuthi kwenzakalani because wangitshela ukuthi ipost ayithe kushoda ngama-clean. Okay. Oh, so now uthi-ke na ngokulala nayo uzoyithola leyo post. Yebo. So like iphone number yakhe wama details akhe awusanawo nalokho? Inamba yakhe yangena usuku li-1 okulandelayo iphinda ngayangena. Ongenzeka ukuthi bakublock wamzaba ngenye inamba? Ayisisebenzi nje. Ayisasebenzi. Umyeni wakho-ke yena-ke uwumuntu onjani? Umuntu o-right, okhululekile, onomoya ophansi. Noma phela-ke kuphinde kube khona lokho ukuthi umuntu wesilisa. So ukuthi-ke na i-status sakho uthi positive wathola nini? Yenzeka nini lento? Maybe abo 8 months. 8 months. So kulo 8 months-ke yena-ke uyamvikela-ke phela akazi angithi wazi ukuthi yena kusanomfazi wakho oqotho, kusanomfazi wakho faithful. Isona izathu esidala ukuthi ngifuna ukumtshela ngoba ngathi mangithi ngicela ukuthi sizama ukuvikela since mina ngingahleli lezo zinto ukuthi ngithola ingane. Wanqaba wathi siphi isidingo sokuthi sivikele since sishadile. Ingakho sengifuna ukumtshela-ke. So wena are you on treatment yena?
Yena akazi lutho angithi. Ngisho ukuthi wena Mina you on treatment. Mina ngiyawadla. Kodwa So wafihla ngiyawafihla. kanjani endlini? Ngwafihla kwenye indlu eseceleni. Phela umuntu osebenzayo uhlezi ekhathele ebhizi. So iy'khathi zokuphuza ngoba ngiyazi kuney'khathi. So iy'khathi zokuphuza wenza sure ukuthi isikhathi la ingekho khona. Angiyazi angiboni. Okay. So manje mawumtshela lolu daba mawucabanga uzofila kanjani? Akaze agule, akaze kukhombisa ukuthi mhlawumbe khona into wrong manje emzimbeni wakhe. Ngibone ngathi sekukhona ukurong ngoba sehlezi ephethwe umkhuhlane and uyajuluka unokuthi uphethwe ikhanda kancancane uphethwe ikhanda. Ngicabanga ukuthi leyo nto. Okay. So tell me ke angithi uthe umuntu ophansi okahle nje mawusumtshela le bhomu engakake. Uyamazi umuntu wakho mawumtshela into out ukuthi ureacta kanjani. Yeah. Mawusumtshela le bhomu engakake ucabanga ukuthi umshado wakho uzomaphi? Njengamanje mina ngicabangela impilo yakhe. Umshado baningi bengena bephuma kuyona. Futhi kube ngaqali ngami. And ngeke ngize ngimblame kakhulu. Noma ngangizama ukuthi ngifuna ukuthi ngisize yena halfway. Kodwa ngayithola sengilesimo ngikusona. And nami engingekho happy ngaso engasoze futhi ngayiqhenya ngaso. And uyazi angithi ukuthi angakubopha. Phela wena wamthela ngokwenhloso ngoba wawusuwazi kodwa still wangamtshela. Yes, ngase ngazi kodwa ngazama nami uyena phela wafuna ukuthi singalisebenzisi. Cha phela ngithi yena wazi ukuthi sishadile ama status ethu clear. Angithi benazana lokho. Yebo. Ngoba they comfortable. Manje mase sishintsha status awusamtsheli. And then ayithola ukuthi upositive uzothi manje uyakubopha. Phela naye kodwa ngekho perfect. Kusengenze ukuthi uthole kumina kusengenze ukuthi uyitholele ngoba naye sengingambamba kaningi. Oh so wambamba kaningi kodwa istatus asiphuma sithina ngithi awucheck masumbambile. Bengicheka kodwa ngiphinde ngingacheki. Which brings me to my next question ukuthi wazi ngani ukuthi ke na uthelelwe lo mhambi lo? Ingoba ngesikhathi ngiqeda ukuba naye ngazizwa ngingakhululekile. Isona sizathu esathi lokho ngiyochecka zonke izinto ngempilo yami eclinic because abantu bangaphandle kuthiwa banezinto zabo. Yileyo nto yadala ukuthi ngiyochecka. Noma ngingena isho ukuthi uyena noma umyeni wami kodwa phela ngenze ngithi umyeni wami. Naye vele akekho perfect. Oh ingakho ukuthi kobalula ukuthi uhambe naye lo muntu angaphandle. Ngoba wazi ukuthi hayi vele nalomuntu engidila naye akekho perfect. Ezinye zizathu phela ezadala ukuthi no angeke ukuthi ngasonke isikhathi ngibheke yena ngoba ngithi ngishade naye ekubeni wangithola ngisebenza njengamanje sengumthwalo wakhe angeke ngisuke so ne pressure yokuthi fanele uyinakekele because angikuthandi but uyakuncikisela ineze umuntu wesilisa noma kwenzela yonke into oyifunayo uyenza noma ubone ukuthi yabo njengamanje akuphumi ngaphakathi enhlizweni and akajabuli umuzi mase sikunezinto zakhe ezimayo angakwazi sazenze kahle okusho ukuthi mina umthwalo wena manje umthwalo yo okay no sizomthinta umyeni wakho ifamily are you ready ukuthi udinana nefamily ngoba phela uyabaza abantu besilisa ngisho noma uthe wena nayo inento zakhe kodwa uzobe seyikhohliwe zonke lezo uzobe sekuyena ebabaza ehambe memeza uthi umenzeni wena so usu ready na nefamily family yasekhaya iyazi ukuthi uzokwenza lento because abasemzini nabo bazongenela noma ngabe yini ngilindele kodwa abazali bami ngoba ngibaphoxele ngoba mina abangikhulisanga ngalendlela and bangikhulisa ukuthi ngingadependeli komunye umuntu or umuntu wesilisa ngizamile ukuthi ngikwenze lokho kanti ngizokwenza ngendlela errong elokufa vela litshela yeah nami engekho into engangayenza ngoba engithembisa ukuthi uzonginikeza umsebenzi ngena ngendlela engangibona nangayo so kuba umsebenzi wawuthola wawuzomtshela uhusband wakho ukuthi sekwenze ukuthi ube ngayithola sengikulesimo sokuthi ngazi ukuthi status sami asekho kahle bengizomtshela and futhi bengizokwenza ngakho indlela ukuthi ngibe ngisebenza bengifuna omnye umsebenzi fast ukuze ngizophuma kulo ngoba bengenze ngibe nayo ukuthi uzokwenza kayi1 lo muntu noma usazophinda afune okay no simthinde bebukele emakhaya umyeni wakhe siza ukuthi uzothini yena ngalolu daba Sure tukudila naye yeah Sawubona njani? Yebo njani.
Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Okay, ngilalele. La e-studio ngihleli nonkosikazi wakho. Uthi ke na kunemfihlo afisa ukuyidalula. Ungakwazi ukukhuluma naye? Okay, ngicela ubambeleke. Uyibambe kanje. Hello? Ngisonsele ku microphone. Kunjani? Yebo ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Ngifuna ukukutshela into esengihlale nayo isikhathi eside and iyangidla njengamanje. Into enjengani ngoba mina ngikhumbuli. Ya, ukhumbula sinemfihlo kodwa nawe ngiyazi ukuthi unazo ezakho. Ya yini le? Ngicathi uyazi njengoba bengingasebenzi ngiphelelwe umsebenzi ngihleli ukuthi bengilokhu ngizama ngihambe ngifuna umsebenzi. So ngayithola sengilala nomuntu wangaphandle ngoba engithembisa umsebenzi. And ngokuhamba kwesikhathi ngathola ukuthi ngiyagula ngine-HIV. Angazi noma ngizwe kahle uthe ulale nomuntu wangaphandle kuba lo Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume ngegama lakhe noma ngesibongo sakhe kodwa yabo into ongikhulumela yona nje ngikhulumela isambathele okokuqala umyeni unkosikazi wami uqala lo okwesibili ngifihlele into enje ukuthi sukusamulana namadoda manje and wena uzolela nomuntu wangaphandle. Awungathi phela amadoda iphutha li-1 since saqala ukuthandana mina nawe. Akuyona iphutha kwento nje amabomu nje le. Imali uzama ukungilinga noma uzama ukuthi ngitshengise ukuthi ngicoboni kaPendi noma uzama ukukhomfirmisa ngikhombise inside lami ukuthi umuntu onjani. Mina bengibona ukuthi ngikutshela iqiniso kunokuthi ugula uzofe ngoba ngilazi neqiniso. Mina lana ngicabangele wena angisenendaba nenqomo ozoyithatha kukuwena ukuthi uzucanga ukwenzani. Imali inkulumo yakho ukuthi ngiyangicabangela wena ungicabangelile wena ngenkathi wena uthatha inkomo le engayilobola mina lapho kimi ngiyaqonisela lezi zinto engidakele engishisa u300,000 ukuthi ngilobole wena ngoba wena soyisho wena ngoba wena uhlakaniphile thatha lo nkomo leyo uyenze wangaphandle shithi mina ngiyabhora kahle. Ngicabanga ukuthi ngeke ngachaza ukuthi akhona ukuthi khona ongibhora ngakho ingoma ngangifuna ukuthi nami ngikusize lapho nalapho usingasakhona ukuthi senze kahle khona imali singasenayo ekanele. And futhi asikho perfect sobabili. Wena usuwenza amaphutha amaningi ngabe emshadweni wethu. Wena oqala nje owaphula ithembiso wangithembisa zona. Wena usukujola ngenhloso. Mina ngikwenzanga ngenhloso ingoba ngiphoqwa isimo kanti ngizoyithola sengilekisimo. Ukuphoqwa isimo. Imali indaba ungakhuluma nami qala ukuthi yini wami yezona ishuta ngokumsebenzi. Mina bengizokwazi ukuxhumasela ngixhumasele khona. Mhlawumbe ngabe itoho lapha esitolo itoho nawe. Kunokuthi uhambe uyolona uhambe uyolala nomuntu ongaphandle and okwenza yazi wena utshela ukuthi uyagusha ukuthi nami ngigciwazi. Kodwa ngakutshela ukuthi ngicela ukuthi sivikele wangibuza ukuthi wena sivikelele ukuthini benishadile. Sivikeleka ngoba phela sengifuna isiphathisi yakho. Mina nginikezile nawe nginikezile. Manje imali esani isido Kodwa phela nami usuke uzenza muhle angikwazi la osuke ngiyakubamba khona ukuthi uyayisebenzisa ikhondom and futhi wena ucheck-a ngami makucheck-e mina kufanele usekucheck-e wena ayikho leyo nto ngikhuluma iqiniso wena awucheck. Hayi ayikho ngawe ingami vele kodwa ngizama ukuthi ngikubhalansise ukuthi musuke uzenza muhle ngathi nawe u-right kuyona yonke into. Mangathiwa ngifuna ukukujolela ngaba kade ngakwenza ngoba sekukaningi ngikubamba akhona kabili akhona kathathu nginamanga. Imali shuthi wena utshela ukuthi shuthi uyisiza nje ukuthi wena ufuna ukusho ukuthi ujolele shuthi kwenzekile ukuthi ujolele sithi sifasenzekile ngoba phela ngikhumbula
mina la ngizini wena ke cabangayo ngami ukuthi mina ngiyafika ngiyafika emsebenzini yebo ngomtshela ukuthi ngiyafika ngiyafika emsebenzini kwazazi ukuthi wale imali kubanga Ukube wacabanga nawe lokho before ngilokhu ngihlezi ngikubamba and iy'ntombi zakho zingithu, kodwa-ke angikho lapho. Mina bengifuna ukukutshela and ngiyayisola ngale nto engayenza, akuyona into eyayinhloso. Wonke umuntu unamaphutha. Leli phutha leli iphutha engingakaze ngalicabanga ukuthi lingenza empilweni yami. Angazi ukuthi ngichaze ngithini, kodwa ngiyayisola kakhulu. Kwenzekala because ngiyashadina ngoba oqala moshilile oqala ngiyasengizwa ngizofunda amaphupho amaphilisi okwesibili awungitsheni ukuthi wena uwazwala and okwesithathu siyalala sokuphila and lo ungitsheni ngasikhathi ukuthi ngiyazi ekwenza ukuthi and uzongitshela ifuni nokwazi ukungitshela kahle Bengisabe ingakho ngithola indlela ukuthi ngikucacisele. Ngangisaba ubani ukutshela phela akukho lula ukuthi ulale nomuntu ongathandani naye. Mina ngikaze ngakujolela. Akukhona ukujola lokho kwaba yiphutha, into yosuku olulodwa. Mina ngashada nawe, angishadanga nabantu bomndeni and futhi bese ngicabangela wena njengamanje. Noma ngathathwa siphi isinqumo mina ngizobe ngisamukele, ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngilokhu ngiphikisana nawe. Wena into owayenza ngicabangele wena nje ngoba phela wena awuvele umaphutha oyena maphutha maphutha wasekhaya ukuthi ikhatha izola asesekuthwa lamanyala lawo. Hawu phela nami lami idlozi lothi noma uthi wena kade ongifebele. Wena awusayena phela uwakamshize wena. Usudlamini wangu festival. So abantu abamsiza bahlanje indaba Habe, ngoba nakho manje sekungami sekuthiwa khona abangahlangene kahle kahle 50-50 la. Awuqala ngazi noma wena uthelelwe yimina noma uyithelele wena la oye khona. Asinayo isho yalokho mina ingoba bengikutshela ngoba mina sengizazi ukuthi istatus sami sithini. Mawukuthi ngenza iphutha ngokuthi ngikwazisi, angazi mina bengithi ngiyazehlisa lana njengokuthi ngiyakuthanda, ngikukhathalele, angifuni ukubona ufa. Wena usukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo noma ngabe yini oyicabangayo ngicela ukuthi uyenze. Ithini isolution ngayo yonke lento? Shuthi-ke ngiyaxolisa ukungena emlomeni, shuthi wena uzophuma endlini ngoba indlu yafunwa yimina, ingegama lami okokuqala. Okwesibili ngiyasebenza manje, angithi ngiyakwazi ukuyi-afforda. Angincikile ngawe. Mawukuthi ufuna ukungishiya ungangishiya, wena uzofika uthathe amasaka akho uphume. Mina ngiyindawo. Ngiyabonga-ke. Angiyindawo. Hawu phela nawe uyabavulela uzipho wakho, ngingabe sengazi ukuthi wena u-perfect. Ifoni yakho nje ihlezi ingitshela lokho. Uma ngiyiphethe ifoni yakho ihlezi ingitshela ukuthi uyabavulela uzipho. Uvulela amantombazane, musukuphambanisa. Uvulela amantombazane, wasuyididisa manje. Uvulela amantombazane la agcwele efonini yakho.
Okungenzeka nje futhi awuguliswanga yimina, kungenzeka ukuthi wena kwawena ongigulisile. Asilungisile, ayazi kungenzeka ukuthi wena ongigulisile, ngiqambela umuntu wabantu. Ngangcono yazi ngoba nami bese ngibekezele kuningi phela okwenza kokuqala. Mina iphutha eli-1. Mawubona sengazi ukuthi leli phutha engilenzile liholela ukuthi kuhlukwane. Ngabe ngiphumuzile kulomthwalo engiwuthwele. Phela siphile ezweni cha, musukuba sengathi mina bengidependele kuwena. Mina ngingcono kunalezi ifebe zakho zona ezidependele ukuthi zizofuna imali kuwena. Mina ngiyimele, mina ngaphela umsebenzi wesikhashana emva kwalokho ngavuka ngayithatha. Angicikile kuwena. Besishadene ngoba besithandana. Mase kuphela uthando ahlukane umuntu aphuma indlela yakhe. Yilokho bengifuna ukutshela khona, ngiyabonga. Qhubeka emsebenzini usebenze. Ungathi amadoda wena uvulela amantombazane. Asithi-ke kulomshado bekumshado wayifebe. Yilokho ke. Bekumshado wayifebe, bekumshado wayifebe. Cha wena phela ngibiza ngaso. Mina ngikuchazela ukuthi kwenza ngalani. Nawe wena uyini uyisoka ke wena. Wena ukwenze kaningi. Mina ngeke ngikubize ngesifebe, wena uyisoka ke. Ngeke ngize ngihlangane nawe vele. Vele lo mthwalo maybe ungisizile ukuthi ngikukhulume ngoba nami vele empilweni yami sengikhathele wena. Angeke uze ungibulala noma uthemba ukuthi abantu besifazane ababulala. Mina cha phela niyasibulala nje mina ngeke uze ungibulale ke mina. Uyakwazi nawe lokuthi angikusabulela, ngikusaba uvukile ingobe ngikuhlonipha. Angikusabi vele. Anginazi inkabi, ngiyinkabi ngiyimina. Bye bye. Bengithi la ekhaya sizoxolisa nje. Hayi ukuthi naye uphakamisa ikhanda lakhe nami ngilasekhaya. Hawu. Manje kuphelele futhi siyaxolisa. Ngizamile ukuzehlisa sisi kodwa ngiyabona ukuthi ukuzehlisa kwami ubone sengazi ukuthi ngisilima kuyena. Yo. Ayi shame. So manje ngoba ethi uzokublock nizoblockana, sho sekuzokhuluma abameli. Yeah, futhi nalokho ngaba ngcono phela kuqala mina engangenza izinto eziningi. Ima kumshadweni uthini? Uyahlanganisa, uyahlukanisa wenzani? I-50-50. So kahle kahle uzothola yonke into nayo. Nawe uzothatha okwakhe. Kodwa-ke angisenendaba. Awusanandaba? Yeah, anginendaba. Kodwa phela imoya isaphezulu, ngiyenzeka ukuthi-ke nantambama nibe nehlisene umoya yabo. Mina vele bese ngikhathele. Mina ngokwami bese ngikhathele. Oh kanti ubuvela ungasafuni? Hayi ngoba bengingasafuni bengisenakho ukuthi ngiyamthanda usazobuya shintshe ngelinye ilanga. Oh. Manje yena usethatha ukuthi ngoba mina ngenza iphutha elilodwa. Sebambelela kulona lona manje sezovika ngalo. Uma uthi akuphele kuzophela phela vele. Yo. Thinta abafazi athinta imbokodo. Uthi vele bese khathela usisi so uphuma kanje naye. Mawukuthi nawe unaso isitori sicishe sifana nalesi ufisa ukuconfessa kowakho ukuthi ke nalalela ngeke ngaphuma ngabhabhaza ngathola sengibuya nokunye nansi indaba asiphuze namaphilisi kodwa akasikho lapho mawukuthi nawe unasakho istory please feel free ukusdropela imessage usitshele sakho istory. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa futhi no EasyBet uBlack 50 ngulungisanga ngithanda kakhulu nibe nosuku oluhle.